Mtaka baba, kaloku umntu wami ufuna ukuthwala ngendodakazi yami ke ngoku. And ewe sisi, kaloku ndiyasaba ukhuluma ngale nto ngoba andazi ukuthi ndizoyiqala ndiyithini kwifemeli. Nakotata andazi ukuba ndizoyiqala ngiyithini kaloku. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Live TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani mama? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ndiyanibingelela balaleli emakhaya. Ndiqhamuka kaNongoma kaloku. KaNongoma. Ewe. KaNongoma kuyathethwa yini? Ngikuza ukuthi kaloku. Utatami owakwelacala. eHarding. Oh, okay. So KwaNongoma isekhaya uyasebenza ngala eThekwini? Ekhabo mama. Ewe. Uyasebenza ngala eThekwini? Ewe. Okay. Imfihlo iqalaphi? Imfihlo iqala emendweni wami. Nesikhathi singalana umendo wakho? Uno 12 years. 12 years ushadile? Ewe. Okay. Ewe. Kulo 12 years ndishadile. Umyenami beniloku ndiba namaphupha angemahle. Ndihlezi ndinibona elele namantombazana kodwa nginga-understand ukuthi kwenzakala ntoni. Kwathi ngenye imini kwaya ndayibona enye yamantombazana. So le ntombazane le yayizoklema izimpahla, izofuna umuzi wakhe umkhwenyana wami. Oh. So emaphupheni ami beniloku nibona intombazane ithi ndifuna lo mzi. Okay. Ewe. So umkhwenyana ndimbuze aphike, ndimbuze aphike. Hlezi bephike. Aphike, ndithi mase nifika ekhaya, manifika ekhaya ndigule. Manje nomkhwenyana ngibe right. Ndingakwazi nje ukuye etoilet ngigule njalo. Kodwa manje nomkhwenyana ngibe right. Okusho ukuthi kwakufanele ukuthi mina ndikwazi ukuthi nibone ezizinto ezenzekayo apha kwami. Umkhwenyana aphike kanti ngale mini intombazana izofika. Mina ndifike kuthiwe vuka emathongweni, kuthiwe vuka. Ndivuke ndigeze nihambe. Manifika ndithi ndiyangena nje eminyango ndivele ndinamathelwe ukhuphe ebusweni, ubuso buvele bungenwe izilwembu ebusweni. Hayi ndilale ngalomini ndiphupha utatami ethi ungakhathazeki sana lami konke kuzolunga. Kanti ngakusasa uyeza usisi ufika nomntana omncane ono 3 years. Usagqoka ipampers umntana. Uguy athule pretend engazuthi lo girl akamazi, aqala panic atatazele kodwa lento kade ngayazi. Lento ngiyiphuphe 10 years back. Imayivela after 8 years. After 8 years sindawonye. And ugeli igama lakhe lalikade lishiwe emathongweni nami ngimtshela uGayi aphike. Nayi ke intombazane ke manje ihlezi ngiyibona ilwe ithi ifuna umuzi wayo. Mayisifika intombazane ifika nengane. Ingane esho ukuthi isanda ukutholakala ngoba ino 3 years. Ino 3 years. Mina ngino 8 years ndinaye umyenami. Aphike ifika intombazane izolwa balwe. Kodwa sigcine ke ngokuhamba ke igcine ibaleka intombazane ngoba phela iyona yayizohlasela. Ngoba yazi ukuthi umyenayo lo. Shothi babethembisene ukuthize mina angazi. Kwadlula kuloku yaphinda futhi lamaphupho angihlupha seqhamuke enye intombazane. Nale ntombazane futhi ngiyayibona balele bobabili nayi indoda nayi ingane.
amantombazane aseze awu-5 kaloku. Naye umyenami. Okay. Uyaphika, aphike zonke izinto, aphike. Manje le intombazane izofuna imali yesondlo. Manje inkinga yami la isikhona-ke manje, la maphupho ekade ngiwaphupha 10 years back sengiwabona live-ke ngoku. Ngoba umyenami lo ulala namantombazana amancane. Ngoba nawo lawa amantombazana endiwabonayo asuke efika nezingane. Amantombazane asuke emancane. Uyabona ukuthi amantombazana la ko-18, o-20, 23, amantombazana amancane. Sengimbambe kathathu eleli namantombazana amancane. La ko-15 years amatshitshi nje. Manje lento iyangihlukumeza ekhaya uyondla nami uyangondla umkhwenyana ohlonishwayo ekhaya ngoba umkhwenyana othembekile. Kunzima kakhulu, iyangihlukumeza lento, angazi ukuthi ngiqale ngithini emndenini. Mandisho bazonikholwa yini? Bazongijaja bathini ngoba lento kudala mina ngiyibona kodwa ngingazi ukuthi amaphupho ami achaza ntoni. Uma ucabanga why elala namantombazana amancane? Ingxaki-ke iqala lapho ngoba kuthe ngebirthday yakhe lo mfo umnganakhe sinxilile sonke. So manginxilile ndiyazikhumbula izinto ezisuke zikade zenzeka. Shuthi uGayi njengoba ebonasile umyenami kwabamnandi babonasa ngama-birthdays wabo emsebenzini wabo. Mayibonasile njalo ngebirthday yakhe kuhlezi kwama-birthday njalo kwaba ama-birthday. Umnganakhe uthi-ke kufanele ndiqaphele kaloku ngoba njengoba uyamxelela umyenami ukuthi mina sendimbhaqe kaningi futhi useyabona ukuthi lento senizoyithola ngoba seloku sathandana idlozi lami liyanitshela ukuthi yena uyaganga kodwa yena uyayiphika le ndaba. Useyasho ukuthi uma ngabe ngiyaphupha ndiboqiniseka ndivuke ngithandaze ngoba idlozi lami lisuke linixelela ukuthi kwenzekalani ngaleso sikhathi. Ngoba le ndoda le njengamanje ihlela ukulala nendodakazi yami-ke manje. Indodakazi yenu? Indodakazi yethu-ke manje. Okusho ukuthi njengoba le ndoda yami isebenza kahle, inenhlanhla yemali, ithandwa kakhulu umphakathi, iyenza ama-donation nakumphakathi, nasekhaya bayayithanda, ingoba ithwele ngokulala nawo amantombazanyana. Manje ima-ke wait, ngoba uthi-ke na uplan ukulala nendodakazi yakhe, indodakazi yakhe inangakhe? Undodakazi usano 8 years. 8 years? Yebo. So yena already yini mhlawumbe ilwane zakhe, inunu zakhe yini eyifuna ingane? Ndisola ukuthi kaloku ezizinto zakhe sezifuna igazi-ke lakhe-ke ngoku. Sezifuna igazi lakhe-ke ngoku. Ngoba for 10 years mina niphila lempilo. Ngizwe sisaqala ukukhuluma uthe senibe ndawonye for 12 years. Yes. So u-12 years, u2 years beningakashadi, benisajola. Sijola kulo 8 years seniqala senibona izimfihlo zakhe bese sivele sishade after 2 years. Oh, so 10 years nishadile, u2 years benisajolela. Yes. So kulo 2 years awukaze usole lutho, bekukahle nje. Amaphupho nje qha. Amaphupho. And then after 8 years ngaqala-ke ngawabona amantombazane efika ezofuna imali yesondlo, aphike athi yena akakaze enze lutho nawo awaphike. So manje nikaze ngicabanga mhlawumbe i-paternity test? Kaloku indaba ze-paternity test into ebiye inihlukumeze ngalento uba uma ngaba mina ndichadile naye umyenami bese kufika intombazanyana
eno-15 years izonikhipha emzini nami. Kungani mina kuzofanele ukuthi ngizixake ngama-paternity test uba yona ihluleke ukuvala amathanga ayo? Indoda fanele ivala amathanga. Indoda ihluleka ukuvala uzipho, iyona intombazane ifuna ukuzongikhipha ngoba phela angisibona babona ama-payslip. Ngoba uma ngabe indoda ishadile ukuba ayisebenzi kahle, anikholelwa ukuba ngabe kunamantombazana angaka ayizalele yona. Kodwa phela ngiyakuzwa uthi uthwele, okusho ukuthi shuthi khonto abaheha ngayo. Shuthi khonto ayisebenzisayo ukuthi abahehe ngoba uthi usefuna indodakazi yakho nje manje. Angithi imake manje sendiyibona kahle lento ukuthi nonawo amantombazanyana lawa ayingenayo icala. Yikona ukuthi nakumina kuhlungu ukuchithekelwa umzi wami, ngibona ukuthi amantombazana ayazitika ngemali, aphila kahle, ngibuye ngihleze ngihlukumezekile mina. Futhi njengoba ndixelela uba kulo 10 years ndishadile naye umkhwenyana. Soloko ndinalamaphupho. Oshuthi lamantombazane maningi uqinisile. Ahlezi enibuka nje. So manje siconfessa kuba sitshela ba lolu daba. Ndifisa ukukhuluma nodadewethu omdala. Okay. Ewe. So ucabanga uzoyithatha kanjani and why utshela yena? Ingoba akajaji umuntu. Uyakwazi ulalela, uyawazi ukukubonisa ngento, uzokwazi ukuthi anitshele ukuthi ndiqale kanjani ngoba ndiyasaba kaloku. Ngikuzwa uthi uyondla nasekhaya. So kuzomiswa kanjani ke lokho? Uyondla kodwa ke ngoku angikwazi ukusacrifice ngengane yami kuphela kwayo. Okay. No, asimthinti udadweni simuzwe umthuzo ngalolu daba usuready ukukhuluma naye? Yewe. Okay, asimthinti. Asimthinti dadweni. Uthe udadweni omdala? Ewe. Hello? Sabona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstala wakwa Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nosisi wakho omncane. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona, ungakwazi umlalela? Akakhuluma ngizolalela futhi. Okay, siyabonga. Umamila nje. Sabona sisi. Sawubona mntana. Njani? Ngiyaphila njani? Hayi andikho right kaloku. Ngiyenteni? Ewe sisi, uyakhumbula lamaphupho ebeniloku nikhala ngawo ndithi ndiyawaphupha ngomyeni nami? Ukhona sisi? Hello sisi? Check huh? Hello? Asiphinde simtry futhi mhlawumbe network. Hello? Hi sisi, uLungstalo ike yanqamuka i-call yethu. Oh, siyasizwa manje. Okay. Ngicela umlalele kusisi wakho. Umame. Sabona sisi? Hello? Unjani? Umamela. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Ewe sisi andikho right kaloku. Ewe uyakhumbula amaphupho ebenihlezi ndikubalisela ngawo? Ami nomyeni nami. Ewe. Awandlalisi kaloku ngoba sendisitholile manje iqiniso lalento. Kwenzakalani? Kulo muntu esebenzakalani? Hey.
Mtaka baba, kaloku umntu wami ufuna ukuthwala ngendodakazi yami ke ngoku. And ewe sisi, kaloku ndiyasaba ukhuluma ngale nto ngoba andazi ukuthi ndizoyiqala ndiyithini kwifemeli. Nakotata andazi ukuba ndizoyiqala ngiyithini kaloku. Kwenzakalani mntasekhaya? Awukhulumi into ezwakalayo uyayistresa, understand kwenzakalani? Khuluma mntasekhaya. Ewe, sendimbhaqe kaninzi eleni namantombazana amancane awako-15 years, ko-17 years. Ke ngoku kunamantombazane 5 aney'ngane zakhe lo mntu. Hayibo sisi wami, uthuleleni futhi singaka awuriphotanga yini ngasemaphoyiseni? Ubuza uthini? Uyaphika uthi akazi ukuthi kwenzakala kanjani kuye. Ndimbamba oqotsheni, selo ndimbamba ndafika ephezu kwenye ingane, ndaphinde ngenye imini ndaphinde ndamphinda futhi ndibuya emsebenzini ndaphinde ndamfica elele nayo. Mntase, ndilimele mntase. Kwenzakalani? Awungene kwi-post kahle kwenzakalani? Ngilalele mntasekhaya manje umqondo wami uyatshistana, understand kwenzakalani? Uyakhumbula ngelanga le-birthday yakhe ngenkathi ebhonasile emsebenzini? Ngiyakhumbula kasebuyile phansi. Ewe, ngesikhathi mna ndihleli nomngani wakhe, umngani wakhe uyanixelela uba umyenami useyazi ukuba la maphupho endisuke ndiwaphupha mna asuke ekhuluma izinto azenzayo yena. So ke ngoku yena umyenami uthwele ngalamantombazana ukuba alale nawo. Suxoka mntasekhaya. Ewe, so now njengoba yena esondla apha ekhaya usondla ngemali yamanyala kaloku. Hawe majesu, hawe uNkulunkulu wengane yami awazongena enkingeni wengane yababa. Sizokwenza njani manje kule nkinga? Ndifuna ukuphuma kaloku sisi, ndifuna ukuphuma mna. Hawe kwenze weyinkinga sizokwenza kanjani? Mntasekhaya ungakhali, ungakhali. uNkulunkulu lakhe icebo ngizokusiza. Senze njani? Sizotshela uma ngizohlanganisa umndeni uma nobaba batshele ngale ndaba sizame indlela ukuthi uphume lapho khona impilo yakho ney'ngane isengcuphekweni. Ewe, impilo yami isengcuphekeni nempilo yendodakazi yami isengcuphekeni. Manje mntase andazi noba simbulale lo muntu noma simreporte ekhaya, kodwa mhlampe kungcono uma simbulala mntase. Ngoba masimbulala lezi y'lwane zakhe zizohlala zenza kanjani? Asiriphothe kube ukuthi uyahlukana naye ney'ngane. Hey kunzima mntase, kodwa ndiyacela kaloku, ndiyacela noma unizamele igqwirhakazi elingaphezulu kwakhe. Kumele senze something. Ngizoriphothela umndeni mntase ngale nkinga obhekene nayo. Hawe mngane yami wathwala kanzima isikhathi eside kangaka uthule. Ndiyacela. Ingane yami ayazi ulimele. Ndiyacela mntase. Ngaze ngaphatheka kabuhlungu. Hawe kodwa Jesu soyenza njani le nkinga? Ndiyacela mntase. Kungcono ukuthi uze wakwazi ukukhuluma ngane yasekhaya. Salithuthula usuke inyembezi. uNkulunkulu uzokusiza, sizokusiza somndeni wakho sizokweseka. Leyo nja leyo kanti kade isondla ngamanyala. Ake manje ngithi uzovela eqotsheni ngoba iy'ngane zikhona ziyavela ziyasho ukuthi iy'ngane zakhe. Sizohamba kuye ngisho emaphoyiseni uhlukane kahle khona angazi ukwazi ukuthi akulandele.
Hey, kunzima mtase ngoba phela ndilala naye lo muntu endlini, ndidla naye. Andisazi kaloku ukuthi ndenze njani mina. Mdala mntana sekhaya awe ma. Hayi kunzima mtase. Awe ma ngane ma cha kuzodlula iminyaka emingaka nje sengiyicabanga iminyaka engaka nje. Hey kunzima mtase. Ulimele ngane kama ulimele. Ngane ma ngizodlulisa umlezo uzodlulisela umama nobaba ngizomhlangano bese siyabona ukuthi lapho sikhipha kanjani. Hayi sisi ulungista lo. Yebo sis. Siyaxolisa ukuthi-ke nalezi indaba uyithole kanje bakithi. Ngaze ngaphuka emoyeni wami ngaze ngaphuka. Hayi phephisa kodwa-ke siyacela ukuthi usisi wakho umnikeze support akwazi ukudlula kule nto le adlula kuyona. Ngizomsupport ngicela nenze sure ukuthi base lapho ngizomsupport ngayo yonke indlela ukuthi aphume kulo sathane wendoda. Hayi no ka-Black Lives senza sure nathi-ke na uphephile. Ngiyabonga kakhulu. Okay siyabonga kakhulu. Uzizwa unjani ngoba usuyikhulumile le ndaba? Sisi. Akululanga. Inzima lento. Ndiyagoduka ngoku ndiyakohlala naye lo muntu endlini. Uyahleka, unesmile. Kunzima abantu abazi ukuthi nibhekene nantoni. No, I understand. But-ke ngcono ususithathile istep sokuqala yabo. Kunzima sisi. Yeah, okubalekile ususithathile istep sokuqala nosisi wakho uthi-ke uzokusupporta okusho ukuthi-ke na sekuzoba ngcono. But-ke I'm sure uzokwazi ukuthi nithole ngikuzula ukukhuluma nangegqirha umuntu mhlawumbe olapha wesintu ozokusiza naye. I'm sure ukuthi nekuzotholakala konke lokho. Hey ndiyafisa sisi kuphuphe zonke lezi zinto. Yeah. Ingane yakho yona-ke iphi yona? I-safe la ikhona? Ewe, i-safe. Okay. Uyishiye ekhaya noma khona la ufihle khona? Khona la ndifihle khona. Ecaweni. Pho akabuzi ukuthi iphi ingane? Hayi ndaqamba amanga kaloku. Ndamisa e-boarding school. Ndakhuluma naye umkhwenyana ndathi ndizomisa e-boarding school kanti ndimise ecaweni. Oh, okay. Usehlala ecaweni. Okay. Yo, babukile emakhaya ithi ngaba nkulu ngabisazekeka ngiyezwa-ke ukuthi-ke ubaba use-ready nokusacrifice yakhe ingane ukuze aqhubeke nengcebo yakhe. Kodwa-ke siyabonga ukuthi umama ukwazi ukuphumela ubala, ukwazi ukuthi ingane ibe safe, ifihleke la ikhona and then ubaba abe exposed. Bakithi imali impande yesona. Kodwa ngolongista ngithi don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.